Jesu Kristu inkosi. Amen. Kumnandi ukuba lana. It's nice to be here bazalwane. Hallelujah. Amen. Ngibingelele bazalwane. Hallelujah. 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 Amen. Ngibingelele ubaba. Amen. Amen. Umama. Amen. Umkhokheli. Amen. Obaba. Amen. Umama. Amen. Insizwa nentombi. Amen. Usunday school odadewabo. Amen. Hallelujah. Hallelujah. IPitoli yabingelela. Amen. Hallelujah. Nami bangikhululile bazalwane umama engicela uthi hayi ize ngalana. Hallelujah. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Nami ngiyinceki yenkosi ngisikhonzi sikaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Amen. Ngibikile nami la ngivela khona bazalwane. Amen. Angisadanga ukuza lana bazalwane. Kumele ngibike ngale entshebeni ngale. Amen. Ngibike uma ngumkhokheli ngangabika ngathi hayi. Hallelujah. Amen. Ngabike ebandleni ePitoli bazalwane ukuthi hayi ngeke bangibone namuhla. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Hayi sisaphathekile bazalwane amen ePitoli. Amen. Hallelujah. Hallelujah. uNkulunkulu uyandisa ibandla. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Bandisa bazalwane asikaphumi ePitoli ukushumayela emzini. Ehe. Uvangele. Amen. Inkosi yabaletha abantu. Amen. Hallelujah. Amen. Ibaletha bona Hey, Nkosi yami. iyabadonsa. Sithe ngoba siqalile nje sisebasha singo singo segcineni sithe hayi so focus kakhulu enkosini ekufuneni ubuso bayo. Amen. Hallelujah. Amen. Hayi siyabonga bazalwane siyagcinekile. Sibonge imikhuleko bazalwane. Imikhuleko yenu, umkhuleko mama nobaba. Yeah. Amen bazalwane. Amen. Ngenxa yesikhathi bazalwane ngicela ukuthi ngingene ezwini. Amen inkosi ebekile namuhla. Amen. Isaiah 66. Glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, hallelujah. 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 Ngicela ufike. Baba egameni kaJesu busisa nalezi zakho Nkosi namandla sebenzisa inceku yakho Nkosi Jesu ikhulume ney'mpilo zethu nemiphefumulo yethu nenhliziyo Oh yethu my Lord. singazenzi elikhulu iy'nhliziyo zethu Nkosi namandla siyakhuleka egameni kaJesu Kristu waseNazaretha amen. Ngifundele from verse 1. Isaiah 66. U-Isaya 66 Isihloko ebesikhona sithi izulu elisha nomhlaba omusha. Usho kanje uJehova uthi izulu liyisihlalo sami sobukhosi, umhlaba uyisenabelo sezinyawo zami. Iphi leyo ndlu ebeniya kungakhela yona? Iphi indawo yami yokuphumula na? Zonke lezi zinto zenziwe yisandla sami. Kwavela kanjalo konke lokhu, usho uJehova. Kepha yilowo engiyakubheka kuye ohluphekayo nonomoya ochobozekileyo othuthumela ngezwi lami. 3. Ohlaba inkunzi ebulala nomuntu. Amen. Cela ungiyele Timothy wesibili. 2 Timothy chapter 2. From verse 19 to 21. Incwadi yesibili yomphostoli uPaul kuTimothewu. Chapter 2. Sisihloko uTimothewu ululekwa ukuba abe yibutho elithembekileyo likaKristu. Verse 19. Nokho isisekelo esiqinileyo sikaNkulunkulu simi sinalolu phawu lokuthi inkosi yabazi abangabayo nokuthi yilo nalowo ophatha igama likaKristu makadede kukho okungalungi. Verse 20. Kepha endlini enkulu akukho izitsha zegolide nezesiliva kuphela, kodwa nezemithi nezebumba, ezinye ezihloniphekayo, ezinye ezingahloniphekiyo. 21. Ngalokho, uma umuntu ezihlanza kulezo zinto, uyakuba yisitsha esihloniphekayo, esingcwelisiwe, esino esinosizo kumninindlu, esilungiselwe umsebenzi wonke omuhle. Last one, Genesis 1:26. Incwadi yokuqala kaMose ekuthiwa uGenesis. Uverse 26. UNkulunkulu wathi, Masenze abantu ngomfanekiso wethu, basifuze. Babuse phezu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. uJesu Kristu inkosi. Amen. Eh uNkulunkulu ubekele kimi bazalwane ukuthi asikhuthazeke ukuthi sibheke esiqalweni ukuthi wayesidalele ini. Uthi uMoses kuGenesis uNkulunkulu wathi kuba undodana uMoya Ongcwele uNkulunkulu Baba masenze abantu ngokomfanekiso wethu let us make man in our image basifuze ngicela uandalane bazalwane athi ngizuza u2 or 3 into ezibalekile ukhuluma ngomfanekiso ebese khuluma futhi nangofuzo haleluya elesingisi likhuluma ngeimage and the likeness of God lithi umuntu wadalwa ngomfanekiso nangofuzo laNkulunkulu ipurpose kaNkulunkulu ukuthi umuntu athathe ufuzo lwakhe nomfanekiso wakhe Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Amen. Haleluya bazalwane. Lapho engikhuluma khona kakhulu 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 bazalwane. Athi uAzaya u66 uNkulunkulu ngoAzaya athi izulu linjani? Lihlalo sobukhosi bami. Umhlaba uyisenabelo sezinyawo zami. Uthi uNkulunkulu lana bazalwane nginezulu lidalile izulu ukuthi ngihlale khona. Haleluya bazalwane. Amen. Ngawudala futhi umhlaba ukuthi ngenzani ngithi put inyawo zami to rest. Haleluya bazalwane. But uthini uma qhubeka uNkulunkulu futhi akanelisekanga. It seems bazalwane ngokufunda kwethu ngokuloba kwaAzaya uthi uNkulunkulu noma edalile izulu. Haleluya. Amen. Haleluya bazalwane. Noma edalile umhlaba kunento engamgculisa uNkulunkulu. Amen. Uthi iphi indlu enyaba ngekhele yona? Iphi indawo yami yokuphumula na? Amen. Into esiyibhekayo izulu alinikezi ukuphumula uNkulunkulu. Amen. Haleluya. Umhlaba umgculisi uNkulunkulu awumanelisi. Amen. Usaveza iquestion ukuthi iphi indawo yami yokuphumula? Esendalile izulu waludala khona umhlaba. Amen. Jesus. Haleluya. Amen. Athi uNkulunkulu asenzele umuntu abamfanekiso wethu. Haleluya. UMose uthi uNkulunkulu wasidala uNkulunkulu ngomfanekiso wakhe. Amen. Nani nomufuzo lwakhe. uNkulunkulu akubekile bazalwane kumina namuhla ukuthi ukubusa kwethu nokunqoba kwethu emhlabeni haleluya amen ukunqoba bazalwane kulandela ufuzo haleluya asikwazi ukunqoba umhlaba singenalo ufuzo laNkulunkulu haleluya yingakho ukufunda lithi uNkulunkulu wasidala in his image we must have the image of God first amen we must attain to the image of God kumele sibe nofuzo lukaNkulunkulu amen Ngivumeleni bazalwane ngisho ukuthi usisitha sizela ngenye into size lofuzo nomfanekiso waNkulunkulu kithina. Njalo. Amen. Ufuna imali uzokunikeza, ufuna ingcebo uzokunikeza, but ufuzo Oh. uzokulwisa efuzweni. Hallelujah. Oluthola ufuzo mahhala. Yingakho uthina uNkulunkulu ngobazayo maqala lithi asibenzeni babe nofuzo lethu. Cela siyibheke kahle bazalwane. Itho lento ayiphambani. Uthini mase benofuzo lwethu bazokwazi ukuthi banqobe umhlaba. Bazokwazi ukuthi bazalane abantu, ukuzalana nokwanda. Singenalo ufuzo kuyingozi. Amen. Praise the Lord. Oh my Jesus. Ukuceba ngemfuyo singenalo ufuzo kuyingozi. Amen. Yes. We must have the image of God. Amen. We must have the likeness of God. Kumele sifane noNkulunkulu. Amen. USathane ingako mayifika. Mayifika kona uthi hawu ngoba uNkulunkulu ushilo ngempela. But into wayinayo uSathane wayazi bazana ukuthi ngeke amnqobe uAdam noEva as long besenalo lolu fuzo nomfanekiso kaNkulunkulu. Yingakho uthini ubenza ukuthi bone masebonile ngesono ufuzo laphuma. Hallelujah. Isono sikhipha ufuzo lwaNkulunkulu. Sikhipha umfanekiso kaNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Sisala nengcebo yasemhlabeni isangoma ziyaceba. Sisala nezimoto nezinyoka but ufuzo sibinalo. Osuku lokahlulela uNkulunkulu ezolibheka uzobona uzofuna ukuthi abone ufuzo lwakhe ethini. You like to see the image Oh my God. and the likeness. Unalo yini ufuzo lwaNkulunkulu? Athi athi uPaul uTimothy endlini enkulu haleluya kunezitsha eziningi ezinye ezegolide ezinye zesiliva ezinye ezobumba haleluya ezinye ezani ezenkulu Amen. ebesethini uthi bekhona ezikhethekileyo nezingakhethekilanga haleluya bazalwane haleluya bazalwane why endlini enkulu sinezitsha ezinhlobonhlobo na haleluya Amen. but ekuqaleni uNkulunkulu edala haleluya udale izitsha zohlobo lodwa Amen. Izitsha zekhethelo. Uthe masekhe umuntu wathi wathi kuhle kakhulu. On the on the sixth day bazalwane. Masedala umuntu. Ithi wathi kuhle kakhulu. uNkulunkulu sidalile ngekhethelo bazalwane. Amen. But siyabona ngesikhathi saPawulu ukuthi manje endlini enkulu kunezitsha ezinhlobonhlobo. Ubani ofake izitsha bazalwane ezingezona ezokhethelo na endlini enkulu? Ubani ovula umnyango? Ah, Nkosi yami. Ubani ovula isitha? Bazalwane uAzaya uyacomplain. Uthi uNkulunkulu umtshengise inhliziyo yakhe. Uthi akagculisekanga ngezulu. Even noma eselakhile akagculisanga. Manje uNkulunkulu izulu usho ukuthi nengilosi lonke into esezulwini. Uthi ngawudala nomhlaba ngoba esenyama sena uthi kodwa kungigulisi lokho. Uthini kusekhona into engihluphayo iphi indawo yami yokuphumula na? Bazalwane umoya ongcwele ubekile kumina ekuqaleni umuntu haleluya. uNkulunkulu ngokudala umuntu wayefuna indawo yokuphumula. Ah, Nkosi yami. Ah, Nkosi yami. uNkulunkulu wayengafuni into ezomduplicate nje kuphela efana naye yenza into eyenziwa yena uNkulunkulu unayo konke but kukhona into esidale yona mzalwane uNkulunkulu angakazi azazile yona udinga thina Amen. haleluya bazalwane but uze sikhulise uNkulunkulu nokuthi uNkulunkulu aphumule haleluya we must have the image umfanekiso nofuzo bakhe Ah, Nkosi yami. usathane mayibheka equation uthini angikhipha ufuzo kulabantu laba angikhipha umfanekiso angibadeforme in such a way that God will have no rest uNkulunkulu ngathola ukuphumula kubona the presence will live ubukhona baNkulunkulu uyaphuma bazalwane ngeke sibe nobukhona baNkulunkulu uma ufuzo singenawo ngeke sibe nobukhona baNkulunkulu uma ungcwele uma umfanekiso singenawo Ah, Nkosi yami. Ematsheni sithi asiwaphuza amaphilisi. Ah, Haleluya. Nkosi yami. Bazalwane. Can I declare this? Kusuke ekuqaleni inzalo yenyoka nenzalo yesifazane kuyaliwa. Usathane njalo into ayelelisa ngayo umuntu uliswa ufuzo kaNkulunkulu ufuna indlu kaNkulunkulu yophumula ingakhiwa iphelele. Ngoba uyazi masiyakhiwe uNkulunkulu esezulwini yehla hlale khona. Amen. Lento siyibona eJerusalema bazalwa koNehemiah bakhale bakhala indonga zaseJerusalema kwakuyisithombe sendlu Haleluya sendlu kamoya lendlu eyizwakhiwa indodana kaNkulunkulu uKristu Jesu Leyo indlu siyilona leyo indlu leyo. Anazi imizimba yenu ithempeli kaNkulunkulu. Anazi imizimba yenu indawo yokuphumula kaNkulunkulu na. Hallelujah. Jesus. Athini uPaul? Athini? Kunezinto ezinhlobonhlobo. Timothy. But athi uma Uma thina sihlambulula, haleluya. Uma sihlambuluka bazalwane, haleluya. Uma siphenduka ezonweni zethu, sizihlambulula. Siyaguqulwa ekubeni izitsha nje, izitsha ezithile, sibe izitsha zekhethelo. Hallelujah. Amen. Jesus. Oh my God. Bengicela ngifundele ku Thessalonica, First Thessalonica chapter 5 23. Incwadi yokuqala kwabaseThesalonika isahluko sesihlanu isihloko sithi isigcino verse 23 Kepha uNkulunkulu wokuthula yena uqobo makaningcwelise ngokupheleleyo ulondoloze umoya wenu nomphefumulo nomzimba kungabi nacala ekufikeni kwenkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Bazalwane, uPaul uthi kuThimothi elokugcina bazalwane. Into inkosi eyifunayo. Manje sengikhuluma bazalwane uthi Ben then uthi um, sibona kanjalo how do you attain to the image and the likeness of God? Sithola kanjani ufuzo lwaNkulunkulu nomfanekiso waNkulunkulu? uPaul uveza impendulo lana. Uthini? Ukhuluma ngezinto eziwu-3. Uthi uNkulunkulu ufuzo laNkulunkulu siluthola ngokuthi umoya wethu nomzimba wethu nomphefumulo wethu ungcweliswe. Amen. Amen. Inani webazalwane okwesibhekayo ukuthi ukuvuka komoya kuphela ukuthi sihlanzwe ngegazi akuphelele. Kumele okusemoyeni kubonakala nasenyameni yethu. Kubonakala nasemphefumulweni wethu. Ukhuluma izinto ezintathu. How to attain to the image of God. Hey, Nkosi yami. uNkulunkulu is 3 in 1 nathi wasidala wasifanekisa njalo usenzile saba ngumoya saphila emzimbeni sinomphefumulo. Amen. Remember bazalwane, um athi uPaul uniphilisile nani benifile ngenxa yezono zenu nangeziphambeko zenu wanivusa kanye noKristu Jesu. Masisindisa into eyenzekalayo umoya wethu uphele uyaphiliswa ngoba ngenxa yesono lo moya kade ufile. But akuphelele lapho bazalwane ngoba lo ukuphilisa kwethu komoya kumele kubonakale enyameni ngaphandle. Amen. Kubonakale nasemphefumulweni wethu. Umphefumulo wabazalwane yini? Is where your feelings, your emotions lie. Hey, Nkosi yami. Ilapho ukucasuka komuntu kuvela khona. Uma ucasukile noma uma kade kwenzeke into ebuhlungu kuwena umzimba lento lo nto leyo ibanjwa istorishwa emphefumulweni ifile umphefumulo bazalwane yile ndawo la sigcina siyibamba futhi igcina khona amafayili ezinto ezenzekile empilweni zethu emphefumulweni wethu in our souls we register everything eyenzekalayo ngemphefumulweni wethu uma uhlukunyezekile ifayili yakho kuba recorded emphefumulweni. Yingakho kukho kubalulekile bazalwane ukuthi singasindiswa kuphela emoyeni sivuswe emoyeni kumele nomphefumulo usindiswe amafayela angcolile akhishwe ukuhlambuluka. Amen. Amen. Athi uPaul weyindawo kumele sikhukulule insila yesono. Amen. Amen. Insila bazalwane yinto eyenzekalana enzeka enzeka ukuthi uthi mathi uwasha isitsha uyokusirobha. Insila yinto esalelayo njalo uma ngathi uqeda usebenzisa into ungasiwashi ngokufanele. Haleluya bazalwane. Insila into enjalo. Insila into uma uqomtha korobha uvese urobhe wena ulokushiya. Njalo le nsila iya-build up. Amen. Insila leyo. Akukhona kuphela ungcola but kuba insila lokho. Amen. Ngoba it's a build up izinto ezenzekile. Amen. Insila bazalwane isemphefumulweni wethu. Ingathi uPaul ukusindiswa kwethu nofuzo lwethu lwaNkulunkulu ngeke uluthole kuphela ngokuvuswa kwabafileyo ngokumoya wethu. Kumele nomphefumulo wethu ungcweliswe nenyama yethu ingcweliswe futhi. Amen. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Cela ungene ku kwabasefesi. I think chapter 6 5. Abasefesi, Ephesians. Verse Verse 25. 5:25. Abase Efesu chapter 5 verse 25. Isihloko isihloko ukuphathana kwabaganeneyo. Madoda thandana mngeni njengalokhu noKristu ulithandile ibandla wazinikela ngenxa yalo. Ukuba alingcwelise alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo lingenasisihla nambimbi nanto enjalo kodwa libe ngcwele lingenacala. Bazalwane, izwi liyasikhulumela lona. Umshado bazalwane esaya kuwona wasezulwini. Uthi uphuma ekhuluma ngokuthandana kwabashadikazi. Uthi ngikhuluma ngani noKristu nebandla. Amen. Ukuphathana kwabantu abaganeleyo kumele kuveze ukuphathana kwaKristu nebandla. Ah. The blueprint bazalwane isekelo uJesu nebandla lakhe. Amen. uNkulunkulu thina usiphe umusa ukuthi masishada kumele sidisplaye haleluya sidisplaye umshado wangempela webandla noKristu Amen. Lithi madoda thandani omkeni njengoKristu nawe elithandile ibandla wazinikela ngalo wazinikela ngenxa yawo uthi alihlanze haleluya bazalwane Amen. bazalwane kwathi uNkulunkulu alithande izwe kangaka azanikele indodana yakhe idamage yenzekile bazalwane haleluya haleluya bazalwane Amen. okhokho bethu Adam noEva baqale kahle but bavumela inyoka inyoka bazalwane yenzile idamage yahlukanisa umuntu noNkulunkulu yaletha isono Amen. haleluya lithi athi uPaul uKristu mayesefikile ufikile njengo-Adam wokugcina as a last Adam haleluya bazalwane uze njani abuyisele lokho kwalahleka ensimini haleluya siyambona uKristu naye ethola eyakhe insimi haleluya kule nsimi lapho wayemema noSathane futhi uSathane ukwenzile kuAdam okukwenze nala kumina lithi uJesu wathola insimi yaseGolgotha Amen. Amen. Lithi ngokuhlatshwa kwakhe lazalwa ibandla ngoba kwaphuma amanzi negazi. Bazalwane uNkulunkulu wadala ukuba noEva ebanjeni likaTata. Haleluya bazalwane. Sithola ini isosha lamaRoma lithi ake sibheke ukuthi uJesu usefile yini na. Liyamgwaza obanjeni. Lifaka umkhonto, malifaka umkhonto kuphuma amanzi negazi kuphuma izimpawu zokuzala komntwana lazaleka ibandla siyangibona lana ukuthi uJesu mayebuya bazalwane ubuyela ibandleni lenkazimulo But ukuze ibandla bazalwane libe nenkazimulo. Haleluya. Ithempeli ukuze libe nenkazimulo. Umzimba nomoya nomphefumulo kumele uvumelane into eyodwa. Akumele sisindiswe ngokamoya but ngaphandle into esiyiyona emzimbeni ungabonakali. Yingakho ngithe bazalwane uSathane ulethile amaphilisi. Amaphilisi bazalwane is part of the strategy to corrupt umzimba umuntu ukuze uNkulunkulu angatholi uphumulo emntwini. Yebo. Ngokuvumela umjovo emzimbeni awazi ukuthi uyithembela uNkulunkulu na. Ngokuvumela amaphilisi emzimbeni awazi uyithembela uNkulunkulu na. Uthi uNkulunkulu angahlala kanjani aphumule namaphilisi phakathi. Praise the Lord. Izulu lisihlalo sami but alingigculisa alingiyenzi ukuthula. Umhlaba isenabelo senyawo zami but awungithokozisi. Ngisafuna indawo. Le ndawo ayikho ezulwini ayikho emhlabeni. Ngisafuna indawo la ngizothola khona ukuthula khona. Amen. Lo ndawo isemntwini isenhliziyweni yomuntu. Amen. It's in, the, it's in our hearts bazalwane. It's in our hearts. Asenzeni umuntu abe umfanekiso wethu asifuze. Hallelujah. Abe nomfanekiso wethu. Hallelujah. Athi inkosi uJesu engivala bazalwane. Uthi ngifuneni, funani ukuba funani umbuso kaNkulunkulu kuqala. Oh my God. Nokulunga kwakho. Zonke lezi izinto zolandela. Bazalwane ngicela ukusho uma ngcono utheni uma ufuna umbuso kaNkulunkulu bazalwane ufuna ufuzo lwaNkulunkulu. Amen. Ngishilo ngathi bazalwane kubuhle ukuba nezinto but uma unezinto ungenalo ufuzo konke kuyize. Amen. Ithi inkosi uJesu mayifika nabafuna ithi funani seek ye first the kingdom first. Amen. Seek the image of God first. Seek to be restored to the image of God first. Amen. Funa ukubuyiselwa esithombeni ofuzweni laNkulunkulu kuqala. Nasenkambeni umfanekiso wakhe. Mase unomfanekiso kaNkulunkulu zonke lezi zinto zizokulandela. Yingakho uGenesis uma ufuna sifunda bazalwane lithini after kulesi sekhuluma ngofuzo wakhuluma ngomfanekiso uthini bese nizalane nande. Haleluya. Bese nibusa phezu kwezinyoni. Ukubusa phezu kwezinto akumele kuvele ngaphandle kofuzo. Ukuzalana nokwanda to multiply and increase must not come before the image of God. We must attain to the image of God. Kumele sifune umbuso kuqala. Amen. Amen. Sifune ufuzo lakho ufana naye. Amen. Amen. Egcineni inkosi mayibuya, mayibheke mayibuya. Izobona abantu abanofuzo la. Amen. Uyasho la uPaul. Ibandla elinenkazimulo. Hallelujah. Although I'm digressing bazalwane ngiyaphambuka la. Lithi umprofeti uElijah elwa nabaprofeti bakaBhali. Hallelujah. Wathi abakhuleke. Hallelujah bazalwane. Amen. Wathi abakhuleke bazikhathe bazikhathe bakhuleke uNkulunkulu kuBhali ukuze alethe imvula, alethe umlilo. Adle umnikelo. Hallelujah bazalwane. Amen. But into engiyithanda ngayo bazalwane esigcwele kona lithi masethi sekuyisikhathi sakhe sokukhuleka. Hallelujah. Hallelujah. Lithi waqala wathatha izinti. Wahlanganisa ama ingredient athile before aqala ukukhuleka umlilo ngoba wayazi haleluya bazalwane umlilo nobukhona baNkulunkulu ngeke wehlele lapho ufuzo lungekho khona walungisa i-altare wabeka izinto eziwu-12 za-Israyeli ezimele u-Israyeli the patterns of God bazalwane before aqala umkhuleko wakhe umlilo wayazi uNkulunkulu akenzi into ngemlingo uNkulunkulu respect abantu abalalela umthetho wakhe uthini uMose bazalwane Deuteronomy 28 haleluya bazalwane elokugcina nceko last one 28 incwadi yomthetho Deuteronomy Haleluya. Cela ufundele incwadi yezibusiso. Haleluya. Eh Sisihloko izibusiso neziqalekiso. Ngicela ufunde uverse from verse 15. Verse 15. From Kuyakuthi verse 15 kuyakuthi uma ungalilaleli izwi likaJehova uNkulunkulu wakho ukuba uqaphele ukwenza yonke imiyalo yakhe nezimiso zakhe engikuyala ngakho namuhla zonke leziqalekiso zikwehlele zikufike. Amen. 16 Uyakuqalekisa Sorry, ungiyele ku 9. Amen. Verse 9 UJehova uyakukumisa ube yisizwe esingcwele kuye njengokufunga kwakhe kuwe. Uma uyigcina imiyalo ya umyalo kaJehova uNkulunkulu wakho uhambe ezindleleni zakhe. Bonke abantu bomhlaba bakubona ukuthi ubiziwe ngegama likaJehova bakwesabe. UJehova uyakukwandisela okuhle inzalo yesisu sakho nenzalo yezinkomo zakho nezithelo zomhlabathi wakho ezweni uJehova alifungela oyihlo ukunika lona. Amen. Amen. Bazalwane ngayifunda lana. Eh, umshumayeli eh, ubaba Shabala wayifunda lezi sisekelo salonyaka. Amen. Esifunda uthi uNkulunkulu ubekeni ngesizini bazalwane, usibekeleni kulesikhathi sibandla. Amen. Amen. But kumele sikhuluma bazalwane lana eqaleni especially first chapters, first verses. uNkulunkulu uphutha icondition ubeka ubeka isisekelo ukuthi ukuze sithole isibusiso kumele siyakwazi sibe abantu abakwazi ukulalela imithetho yakhe singaphambuki ngasokunene nangasokhohlo but sihambe ngomthetho wakhe athiwe indawo ngilenzile ukuthi beyinhloko kuphela hayi imsila nibe phezulu hayi ngaphansi but lokho kuzobonakala uma nenjani nilalela imithetho yami bazalwane kumele si-understand ukuthi u-israyeli into ayidlula kuzona wayedlula njengesithunzi haleluya bazalwane u-israyeli bazalwane um ngabeka kanjani U-Israel uNkulunkulu wayenza i-dry run ngo-Israel. Haleluya. Wayenza isisekelo, ilento umzekelo. Wokuphila awuzokuza. Awumele kuze ngokuza kwaKristu Jesu. Amen. La umhlaba wonke usubuyela phela uNkulunkulu khona. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. But uSathane bazalwane ehlale enobuqili. Into ayibheka ayibone, lithi uSathane wayesezulwini bazalwane. Wayengona just any other angel bazalwane. Lithi wayikherubi. Haleluya bazalwane. Amen. Bengicela ukuthi ngisikudlula nje kancane. Amakherubi bazalwane. Amakherubi izingelosi eziphiwe isipho ozothi zishintshe ukubukeka kwazo. Amen. Haleluya bazalwane. Amen. Amakherubi avela engumuntu avele isilwane akwazi ukushintsha i-appearance yawo. Amen. Yingakho uma ubheka amakherubi mayivela phambi koNkulunkulu anobuso obuwu-four. Amen. Amen. Lithi awaphenduki uma mayihamba mayifuna ukuhlehla. Ahamba ngobuso obungamuva. Anamehlo omzimbeni wonke empilweni. Amen. Hallelujah. Lithi uSathane wayikherubi. Ingakho uma imveza futhi noma eseshintshile sewile limveza eyinyoka hayi nekhanda lonke enamakhanda awu-7 seven headed dragon. Amen. Uzothi unqobile lekhanda elilodwa but unekhanda elinye ungalibulalanga lenyoka. Hey Nkosi. Lithi kulamakhanda akhe kunemiqhele crowns. Ama crowns ukuthi unqobile somewhere. Owuthumbile into ethize abantu. Usathane yisela bazalwane. Lama crown amele into entshontshile ebantwini. Amen. Jesus. Ingakho uNkulunkulu nabo bamnqoba ngegazi lewundlu. Nangezwi lofakazi babo abakuthandanga ukuphila kwabo. Bazalwane, kumele sikhathale bazalwane. Kumele sikhathazeke bazalwane. Kumele sikhathazeke bazalwane ukuthi siatheni ufuzo laNkulunkulu. Masimfuze uNkulunkulu ingakho la enkonzweni bazalwane kumele sihlambuluke. Kumele sihlambuluke bazalwane. Kumele sizivume izono bazalwane. Uthi uPaul sengiqede bazalwane. Uthi kunezinto ezinhlobonhlobo. But into eyenza lena ethatha isitsha sobumba isenze isitsha ibe sibe yisitsha sekhethelo nesegolide. Ukuhlambulula, udlaba abayihlambululayo. Amen. Hallelujah. Laba abahlambulukayo. Even though benziwe njengobumba but isiqalo asinandaba akubhekile akulele bazokuthi siqale kanjani siqala siwubumba but uNkulunkulu akafuni sigcine siwubumba ufuna sibe sidlule kumbe sibe igolide. Amen. We must attain to the gold standard. Uthi zitsha ezekhethelo ezifanele ukusetshenziswa izitsha zegolide nesiliva. Izitsha ezikwaziyo ukuthi kumele zihlambulule njalo njalo njengoba naye ehlambulukile. UNkulunkulu engcwele, uma sibe ngcwele bazalwane. Singamthathi kancane uNkulunkulu. Kumele sihlambulule bazalwane. Amen. Ngishilo ke bazalwane ngathi ngosuku lokugcina izimbuzi zizoba kwa left, izimvu zibe kwa left. I can tell you bazalwane, ezimbuzini zakwa left kuzobe khona nabazalwane abakhona esingena nabo la. Hallelujah. Labazalwane bebekhonza kanye nathi but bebengafuni ukuhlambuluka. Ekugcineni bagcine sebejajwa njengembuzi. Izimbuzi isilwane singalaleli. Amen. Isilwane singathobeki. Umuntu usile uyawazi lokho. Imbuzi ifuna uzenzela umathanda nje kuphela. Amen. Bebephendukile bamvuma uJesu njengathi but abafunanga uhlambuluko. Bajahe ingcebo kakhulu bayeka ufuzo nomfanekiso kaNkulunkulu. Amen. Umfufuzo liyakhosta bazalwane. Haleluya. Ufuzo liyakhosta. Yingakho uSathane akafuni lutho kuphela. Is after the image of God. Even nemark yokugcina uSathane azoyiletha is after the image of God. Ufuna ukuthi ashintshe umuntu, umuntu angabusele umuntu. UJesu weza ukufela abantu. Uma usuwamukela uphawu lukaSathane, awuseyena umuntu, we are a part human and part something else. Umfanekiso kaNkulunkulu uthi awusekho lapho. Igazi likaJesu lenza ukwazi ukuhlanza. Ingalo lithi zoNkulunkulu osekhethile uphawu akasekho ukusindiswa kuyena lo muntu lo. UJesu akazelanga ufela izilwane. Uzele abantu bakaNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Amen. Masihlambulule bazalwane njengoba naye engcwele. Haleluya. Bengicela ukuthi sime lapho bazalwane. Ngishilo ke bazalwane ukuthi unqoba kwethu Oh dominion unqoba kwethu ukubusa kwethu emhlabeni bazalwane phezu kwezinto kuyize uma singenalo ufuzo lomfanekiso kaNkulunkulu. Dominion must come after the image and the likeness of God. We must seek first the kingdom. We must seek first his image empilweni zethu. Asifuni ukufana noNkulunkulu kuqala, ezinye izinto zolandela. Remember bazalwane, once sesinofuzo lwaNkulunkulu sengiqeda. Hallelujah. Uma ushilo labazalwane. Once usufana noNkulunkulu bazalwane, uzothi uma ukhuluma izinto zidaleke. uNkulunkulu mayifuna into zulu bazalwana akaqala akhuleke ngoba akekho umuntu angakhuleka kuyena. Uma mushilo uNkulunkulu usibekile njengoNkulunkulu emhlabeni. Haleluya bazalwane. Mase sifana no mase sinofuzo laNkulunkulu sokhuluma njengoNkulunkulu emhlabeni. Haleluya. Amen. Amen. Izinto zokusilalela noma ngoba kanjani sobe sibone singaboni umehluko between thina noNkulunkulu osezulwini. That's why masikhuleke ukuthi uNkulunkulu thy will be done on earth as it is in heaven. uNkulunkulu ufuna abantu bafane naye emhlabeni. Praise the Lord. Hey, Jesus. uNkulunkulu wabeka umuntu emhlabeni so that uSathane mayifika noma iy'ngilosi eziwayo ezifile mazifika emhlabeni zimazibheka umuntu zibheka uNkulunkulu zibona uNkulunkulu nje bephelele singaboni umehluko. Uma bazalwane isijeziso sikhishiwe ezulwini, uNkulunkulu befuna leso sijeziso sikwazi nasemhlabeni sibe khona. USathane aphelelwa amahlathi. Umfanekiso kaNkulunkulu ophumile bazalwane. Ingabe wena uyisitsha esinjani? Ingabe wena umfaniso kabani? Ngabe wena ufuze bani? Imali uyifuna. USathane wamthembisa uJesu ingcebo yonke. Wathi Jesu, konke lokhu uphiwe kumina. Ima wena nje uthi uguqe lana. Umvumele ukuthi ushintshe la Jesu ungabisanalo ufuzo kaNkulunkulu. Ngizokunikeza le ngcebo lena. Amen. That's how people sell their souls. They sell it in exchange of the, of the image of God. Ufufuzo bazalwane. Uma wena Jesu ungithobela, ungivumele ngithathe lo fuku ushintshe ungabisafani no noNkulunkulu. Ngizokunikeza ingcebo. Ngizokwenza inkosi emhlabeni. Jesus. Konke kothobela wena emhlabeni. Hallelujah. Inkosi imusile nani bazalwane. Hallelujah. Hallelujah.